kuye manje okay akube yini manje engimsukumisayo uAbraham uthela manje senguye manje okay sizohamba ke mthana nje umuntu ufuna ukuhamba soze njani sizohamba senguye manje olungisinda bayohamba esiqhubeka mthana Loti indodana kaHarani. Uthatha noLoti manje indodana kaHarani, a niece of Abraham. Uthatha umuntu uJehova ngambizana. Thatha umJehova kanjani? Uyamthatha naye noLoti. Siyakwazi ukumshiya noLoti. uLoti ngoba umntana bhuti wakhe akwazi ukumshiya. Singumndeni asikwazi ukulahlana singumndeni. Siyavuma wena into yokholwa niyakholwa kodwa ke akwazi ukushiya nje vele nishiya konke akwazi. Anikwazi ukuthi nasilahla nishiye konke. Yes qhubeka mntana. Yes, indodana yakhe. A niece of Abraham. Uthatha noTera, yes. Qhubeka. noSarai umalokazana wakhe. noSara umakoti unkosikazi kaAbraham, yes. Qhubeka. Abrahama indodana yakhe. Waphuma nabo uKuri lamaKalebi ukuya ezweni laseKhanani. Uphuma nabo ukuya kuphi? Baphuma baya ezweni laseKhanani. Labantu labo uNkulunkulu akakhulumana nabo. Ene ave ibuhlungu indaba yokuthi kuthiwe uthatha abantu uNkulunkulu engakhulumanga nabo. Lento le. Imost yabantu abathekwayo nabantu abahlushwayo le. Bahlushwa abantu ababoyikothile ukuthi babathathe ukuba boycott. Bahlushwa ilabo bantu labo ngoba ayisibo abantu bohambo labo. Ayisibo abantu kunabantu bohambo lwakho. Labo bantu bohambo lakho yibo abantu abazokhathalela wena. Abantu bohambo lakho yibo abantu abazohlupheka ngempilo yakho, yibo abantu abazohlupheka ngemvelaphi yakho. Abantu bohambo lwabani? Lwakho. Abantu bohambo lwakho. Sina mabruzi nje inkinga sasuke sahamba nabantu abangasibo bohambo lwethu. Bahambe basigira la ndleleni ngoba vela abasibo bohambo lwethu. Azange bazwele ngisho inhliziyo zethu ngoba basilo bani? Bohambo lwethu. Asibo. Ukhona la uJehova angazange akhulume khona noAbraham. Ahlala isikhathi ngakhuluma hayi kubuyanga ngakhuluma. Wanele uJehova ukuthi the time abelusi bakaJehova bakaAbraham nabakaLoti balo. uJehova wadala lo. Utho ke angixabanise labelusi babo ukuze nabo bazoxabana. Abraham wathi hayi asixabane. Wena khetha indawo manje ongaya kiyo. Khetha indawo ongaya kiyo. Wabuka uLoti wabuka wakhe unikwe konke umuntu unginika konke musa wabuka uLoti uLoti kufanele ukuthi wayithatha zonke izinto zikaAbraham wakhetha yonke indawo eright washo uAbraham nendawo enyane incanyana nje engathi shu uAbraham ngesimanga sokuthi uyazazi ukuthi umene uNkulunkulu akathembelanga kulezi zinto lezi lemfuyo wathatha lemfuyo konke wathatha washo uAbraham nokuncanyana uAbraham athatha okufunayo thatha noma yena ufunayo ukuhamba kuze singaqabani kodwa ngesimanga sokuthi uAbraham wayehleli noNkulunkulu. uAbraham wabonakala kancane. Esimanga sokuhleli nobani? Uhleli noNkulunkulu. Lo obaleke nezinto nguye osesenkingeni. Sebamthumbile sebayeza uAbraham hey, lo muntu othethe zonke le into nazo. Sinayo yathunjwa le. Ngiyacabanga kuwe bozosho ukuthi hey. Asengena lapha lokumthelela wathatha zonke izinto. Ifana nokuthi angiyibekise nje ukuthi let's say mhlambe ngebandla ekhulu le. Phuma umuntu la mhlawumbe umfundisi athathe bonke abazalwane hambe lokho ebandla kusale sengingedwa la sebayeza bazongitshela ukuthi hey lo thethe ibandla lapho senkingeni ngani yila ihliziyo izobonakala khona le ihliziyo izobonakala ukuthi ngempela uyakholwa noma njani uyakwazi ukupholela na uzoqhaba ngale inhlupheko ozihluphekile somasana bandla sokwedwa lapho epulpiti usokola uwomvukuwethu uyocabanga lokho ori uzolihlula kuloko uthi uNkulunkulu akamsiza ngoba one of the reason once bangaze balethe a report kuwe ngomuntu le bayiletha ngoba wena ungakhona ukwenza njani ungakhona ukumsiza yes funda sibathi Zinephi ezweni laseKhanani bafika eHarana akakho bafike eHarana bakakhona uJehova wakhuluma noAbrahama ana 25 years wakhuluma noAbrahama ngaki
under 25 years. U-Abraham nabafike eHarani wafika waspenda 50 years eHarani. Waspenda 50 years eHarani. And le gama lithi Harani na uchecka libhalwe ukuthi delay indawo yokubambezela. Delay. Bale ukuthi delay. Libhalwe ukuthini? Libhalwe ukuthi delay. Bale ukuthi delay. Na uhlangane nabantu abakwazi ukufaka edelay, abantu abazokumoshela isikhathi sakho. Basiwaste. Ukuba uJehova zange angenelele enkingeni ya-Abraham, Abraham angabe ngecabanga zange asuke kuleya ndawo. And u-Abraham inhliziyo yakhe beyikabo wakhe. Yazi indaba ebuhlungu yini le? uJehova nguye owabulala u-Abraham. Abale. uJehova nguye wenza njani? Nguye owabulala u-Abraham. Ukuthi lo lento efuna ukuyenza ngaye angeke ize yenzeke. Ngoba abantu ababizwe uJehova, uJehova akababizeli for bona nomndeni wabo, kodwa ubabizela isizwe. Uma ngabe isizwe sesingasasizakala kufanele kwenzakaleni. Abizela isizwe. Abizela isizwe. Ayisingabo lento, kodwa isizwe sonke. Funda asibathi uqede la last verse. Yeah, I think it's 82. Ukwenzakalani ngaye ke uThera. Izinsuku zikaThera zasiyiminyaka engama205. Yes. uThera wafela eHarani. uThera wafela eHarani. Seyasuka ke indaba yakanyaka Abraham abuyela ngale ke mntana uyofunda uverse 2. File uThera manje indaba kaAbraham ikhululekile ufundele kuverse 2. 12 verse 2. Yes. Ngiyakwenza isizwe esikhulu. Ngiyokwenza isizwe esikhulu. Isithembiso sikaJehova akubi into ezokwenzeka manje. Into othenjiswe yona into ezayo. Into enjani? Into ezayo. Isizwe esikhulu. Thembisa into ezayo. Thembisa into ezayo. Ashintshe isithembiso sikaJehova noma ngabe uyahlupheka la ndleleni uJehova uthembisile ngisho bambelela lokho akuthembise kona noma izinto azihambi ngale ndlela ofisa ngayo bambelela lokho uJehova akuthembise kona ubambelela kuyo sometimes ubambelela kwizinto zihambi kahle ubambelela khumbule amagama uMpostoli Paul athi kuyini okungasifukanisa nothando kaJehova kuyini ngabe hlupheka na ngabe ukweswela ngabe ukhambaze lo muntu ubambelele kuJehova lento le conviction engaphakathi enhlizweni yakhe ubambelele kuyisimo senzima noma kunzima kangakanani angiyisuka kuJehova noma izinto zingahambi kahle angiyisuka kuJehova noma izinto zingahambi ngale ndlela mina le engifisa ngayo ngoba sinezifiso zethu angisho thini sinani bazalwane sinezifiso zethu ene uJehova akayi nezifiso zakho nendlela yakhe asebenza ngayo ehlukile. That's why lithi iBhayibheli mbonge likho konke ngoba nakenzekanga intando yakho kusho kwenzeka intando kabantu yakhe. So mbonge likho konke. Father, thank you. Ngiyabonga Baba. Thando nomusa ongako ngenzele wona. I thank you. Yes, qhubeka mntana. Ngikubusise. Yes, I will bless you. And lo muntu unblessed. Uyazi nje ebusuku uAbraham ne. uAbraham uze washona ahlala emathembeni. Uze washona ahlala hlala emathembeni. Uthenjiswa ukubusiswa nomuntu uyizwile into uNkulunkulu ayikhulumekiyo. Uthatha ijeni yakhe uyizwile uNkulunkulu into ayikhulumekiyo. Into eyenza waze wabizwa ukuthi ubaba wesizwe sonke ingoba lento uNkulunkulu ayikhuluma kuye wayenza. Cabanga lo muntu uthethe ukukhosi bomhlaba wonke. Asiki isizwe sontayo esingakholelwa kuKristu Jesu, sikholelwa kuAbraham, ukuba kuAbraham. Asikho.
umhlaba wonke noma ungaya kuphi noma ungaya ekhayeni bazositshela ukuthi Abraham nathi ngapha noma ungaya umhlaba wonke ungaya eChina ungaya eIndia ungaya eJapan yabona lo muntu entombi abizwe lenkulu enganani indlula generation yakhe indlula ngisho abantwana bakhe kodwa kune sacrifice edingakalayo yalifunda ukuqeda impela khona la ngijahe khona Yenza igama lakho libe likhulu. yes kenze igama lakhe libe likhulu siyabona vele ukuthi igama lakhe ulenzile likhulu umhlaba wonke yes continue Wena ube isibusiso. yes me check yeah mfundo verse 3 Ngiyakubabusisa abakubusisayo. yes so bless those who bless you bless Nokuqalekisayo ngiyakumqalekisa. yes Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. imindeni yonke yomhlaba yobusiswa kuye that's why nasikhuluma ngama blessings sikhuluma ngoAbraham sikhuluma ngama blessings sikhuluma ngani sikhuluma ngoAbraham uNkulunkulu kunalento le ebizwa ngokuthi it's a law of first mention lento lebizwa ngokuthi it's a law of first mention nakuthiwa uNkulunkulu ubusise wena babushabalala ekhaya kaShabalala umndeni wakho kufanele ubusiseke ngobani ngawe it's a law of first mention it's a law of first mention it's a law of first mention okwanika uMosi kumile ngoMosi okunika uAbraham kumile ngoAbraham the blessings are standing with Abraham omunye ngathi hayi ngokuAbraham ngoOld Testament singagijima siye ngale New Testament nasifika ngale New Testament bazokutshela sesingale ko-act ngale kwezakhe bazokutshela ukuthi ibusiso ngoAbraham uNkulunkulu wabusiso uAbraham wena uzuyitholela ibusiso zikaAbraham uzohamba uhambo lokholwa uhambe ngendlela uAbraham ahamba ngayo